kanti lengane kuyona yami. Bengicela uxolisane lapho ngana kuyona yake. Ngicela ngingabanga ingane. Ngicela ngingabanga ingane. Ngicela ngingabanga ingane. Oza la mshanami, oza. Yabona lento enzela. No mfethu mina angihlangane ngane. Bafotetela ingane, bafolalela tetela ingane, tetela ingane bafo. Thula wena. Sekunokuthi ngithula ngoba yami lengane yogcinile. Yabo ingane yamazwe. Iyathula mifika gogona okay, manini Imake into yazi ingane. Ingane bekade ingekho ekhaya. Njengoba mina ngangitshela ukuthi ingane isekhaya. Kubo isele nogogo ekhaya. Wena umthetho wakho isigebengu kahle Hayi mabafothula ngithi awuthula kancane. Ingane ibikubo kwakhe uSipha ibihlala nogogo wakhe. Mina ngafika ingane kuJune ngacela ingane ukuthi izongivakashela. Ngase mina ingane ngiza nayo la wena njengoba sificekala sihleli nengane. Ingane kahle ngokomthetho mfethu akuyona yakho. Sanibonani babukeli. Igama lami nginguSiphamandla Gumede ngihamba nogogo lana indaba esize ngazo kwiNyoni TV ezibhlungu impela. Lana nginengane ingane yami bengikhuliselwa ugogo eyona izothi 3 years nje ngezinsuku ezayo. Uma wengane yami wathatha ingane kumina ngabo June last year 2025 kwamaholidi ethi yohlala komalume bayo kancane izobuya after 2 weeks akaphindanga wabuya angazi into engayimisa kanjani akafoneleki ngoba ingane yami ufana nomuntu wayintshontshe egcineni ufana nomuntu manje angazi bebengangisiza kanjani ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi ngiyithola. Kanti nami ugogo maye sengibuza ngendaba yengane ukuthi ayibuyi ingane angazi phela nami ngizochaza ngithini ngoba indlela enza ngayo umuntu engamithisa kwamina ngangayi understand. Okay gogo mhlawumbe ingane kuwena yafika yayingakanani kuwena ngoba ngitholile manje sibhalela ukuthi ngathi uyikhulisile nje impela mhlawumbe ibinganani gogo ingane. Yafika no 3 weeks bantu abami ngahlala nayo ngilo ngithenga ubisi ngemali kahulumeni ngoba nomntwana lo bengasebenzi beke esikoleni. Yebo. Kwamina ngondingane bafika uma wengane kezoyithatha sino 3 years. Wayithatha ngoJune. Wayithatha ngoJune. Wasilahlekelela ke sawaduka ngisho ingcingo sathi afona kwangafoneleki ngibuza umngani wakhe lahlekisana kana ngithathola nako setup phela laba benu ke baphi kanti ngoba phela mina ngisebenzisa uBobo indaba yamathashi lawo angiyazi. So ke ugogo into ayifunayo nje ukuthola ingane yomzukulwana wakhe. Yebo ukuthola nje ingane yomzukulwana wami. Hayi gogo sinethemba ke lokuthi sizohamba kahle sifike mhlambe sithole ukuthi isimo sabo sikanjani lebe khona. Ngiyobonga kakhulu bantu abami inkosi inibusise. Amen gogo amen bakithi. Yebo. Yabona ukuthandwa ogogo ukuthandwa ogogo singabazukulu ave kuyinto ebalekile ngoba ugogo uyakwazi ukuthi agcine ethatha ingane yakho umzukulu ayithatha ingane yakho ayikhulise njengoba wekhulisa uma wakho ayikhulise futhi ayiphi uthando. Into egcina iba inkinga ithina esigcina sihlukumeza ogogo ekuthandeni izingane zethu ngenxa yokuthi ke siyaye sikhululeke futhi senze isinomi kanjani nje singanaki. Awubukeke ngoba namhlanje udaba lobhlungu lengane ekhuliswe ugogo. Lengane ikhuliswa ugogo nje kanti ingane uzoyithatha uma wengane ayithatha uma wengane ngenxa ukuthi uthi uyayivakashisa okuyinto egcina ibahlukumeza kakhulu ogogo ngoba basebenzisa imali yabo empesheni ukukhulisa ingane kuningi abakusacrificeayo ngengane zabazukulu bazo. Ugogo ke odaweni namhlanje ingane yathathwa ivakasha kodwa uma wengane akangazange wayibuyisa. Uma sithola ngenhloli zethu ziyasho ukuthi uma wengane kahle wevele shuthi eseyithatha ingane ngwesikhathi awethe uzoyibuyisa ngaso wagcina engayibuyisanga ngaso wayithatha ingane wahamba nayo kanti uyohlala nenye iboyfriend esingazi ukuthi ingane kahle manje sekuyeyabani ngabe ingane sekuya eyamzukulu kagogo
noma eyaleli isoka intombazane esihlala nalo yini. Yimi uwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi mina ke amala ndala ndela nela nino siyakhona njengamanje sifike siyitholela ukuthi kuhamba kanjani ngale ngane, kwenzakalani, ingane yabani, usisi uyithathelana ingane kugogo eseyikhulisile, ngoba uzokhumbula ukuthi ingane uyafika kugogo inamasonto 2 to 3 weeks inamasonto. So ingane ihambe isindala kakhulu kugogo, yimi uyidatha lakho ake ngithi nje danko. Ngoba ngathi indlabo ngathi le. Ayithi le indlabo. Qoqo. Awuyivuleke. So, ekhamba kanjani? Gogo yenu amili le. Uyaphuta uyaphila ingane yami. Umzukulu wami dala. Amakamela ngifuna. Acela uvule mfowethu, ngicela uvule nje baba. Angicela sondele cameraman khona Yena sikamthola yimi uthandeka yena sikamthola baba. Uyazelaphi kamela? Hayi baba yami. Manake. Manini bafethu bhuti uyaphila. Igama lamfethu ngoMalandela. Sicinga uma ka Ameli. Hayibo, uma Ameli. Ngizomenzani ma Ameli? Ya no kuno imake kancane. Kunodaba esihamba ngalo la sihamba nogogo wengane. Nobhuti engicanga ukuthi mhlawumbe uzokuthola sesingaphakathi besacela ukungena. Manje makamela yapho namakamela. No, angithi bafo awukangilindi ngichaze. Sinyoni TV sisebenza ngokusiza abantu. Njengoba sihamba nogogo omdala kanje, sihamba nogogo wengane. Kunezinto abafuna ukuthi siyixoxe bayilungise ngoba uma ka Amile bese bengasamthola efonini. Ingakho bebhalele thina ukuthi size sibalekelele. So thina sinama private investigator acwaninga ukuthi noma acubungula ukuthi umuntu uhlala kuphi utholakala kuphi lokho nje mfowethu. Manje lo wazi igama lengane yami wena yini ka wena leyo ukuthi ingane yami angithi lokho sokuthola mase singaphakathi wena sifike ngaphakathi sokuthola. Ya sinangizona uyavuleka konke lo mnyango. Ungasiphi ihlalo? Hlala ngapha nazi ihlalo izozona. Amili ingane yami. Show yini man. Uyamzukulu ingane yami. Magogo Imani. Cha musana ukukhalisa ingane. Okay uyena uyona ingane gogo uyona ingane. Uyena umzukulu gogo. Wenzani wena la? Ngeke ungibuze ukuthi ngifuna ndawo kuhamba nengane yami. Ngeke ungibuze leyo. Wena Ugcina wangibuza. Cha phela awukwazi ubabuza ukuthi bafunani. Singagcina wangibuza leyo. Bheke ngifela ngizoba ngumsindo. Kenzakalani la? Uyabazi abantu? Ngiyabazi. Ubaze laphi? Ngoba nangu lo wethu ingane yakhe le. Angisho yona bafu. Hayi ngoba ngisho vele ingane yami leyo. Angeni mfana omncane. Okay kahle kahle kwenzakalani la? Okay manini sis awuchazi yabo mina yabo bhuti wami uba igama lakho. Mina usiyabonga kancane. Usiyabonga uNgcobo uMapholoba. Okay Mapholoba into engizokutshela yona manje ayikho mnandi ayizokwehla kahle. Njengamanje sihamba nogogo okuyena okhulisela ingane. Lengane kuthiwa ya siswa ithatha ngoJune or July. KwakuJune. Yebo. Okay. Udaba lengane lumi kanjena ke. Ingane usisi wayishiya ubhuti wayithatha wayinikeza ugogo wakhe ingane. Lengane ugogo uyikhulise yayifika kuyena ine 2 weeks 2 to 3 weeks incane. Ugogo wakho lo. Ugogo wami bafo kodwa ngeke ukwazi lo ngibuza imibuzo nawe. Ngeke ukwazi lo ngibuza. Ake kulungisekele nje. Ngeke ukwazi lo ngibuza imibuzo. Ake kulungisekele nje. Ngilungiphikisana nawe uncane phela. Ngeke ngilungiphikisana. Okay madoda yabonini nibafishane kakhulu. Nibafishane yabo mina mfethu ngidila nama case a serious abantu abadala. La njoba lento ngisebenza kahle kahle into yengane ebanga ingane ngisebenzi. Ngihlonipha ngoba ugogo ingane uyikhulisile. Ingane ithe isingaka njoba ingaka wayithatha usisi. So ugogo unewari ukuthi ingane yakhe ngabe iyaphila yini le ayikhona ngoba useswathatha ingane wangabe satholakala efonini. That is why sila sihamba nananga umuntu omdala. Okahlazo wena wazi yonke lento. Yebo labantu ngiyabazi. Ngimacela hlaleni phansi ukuze ngikwazi ukuthi ngichaze. Ngiyacela. Chaza sisi chaza mfethu. Sengiyashisela. Yabona nje okay gogo ungamkeke ngicela uhlale la gogo.
Uhlala bafuna ngicela uhlala awusihlala. Ngicela la ngoba ngifuna nisondelane. Ngifuna ukuyizwa kahle lento le. Mina ngiyangidida ke manje. Yabo nje into amakhese engane angiwasebenzi ngempela indaba ngoba into iyaqovela. Mina ngihlonipha ugogo okhulisa ingane ngemali and ugogo ikhulisa imali empesheni lengane. I understand? Mina ngazi bhuti ithini into yakho wena ukwenzakalani? Ugeza la nje nani yabo sengiba ngishisa la. Kodwa wena umuntu uyadelela lo muntu wena ngakhontoyazi engayazi. Into yazi engayazi. Ingane bekade ingekho ekhaya. Njengoba mina ngangitshela ukuthi ingane isekhaya. Kubo isele nogogo ekhaya. wena umthetho wakho isigebengu kahle kahle Wena bafothula ngithi awuthula kancane. Ingane ibikubo kwakhe uSipha ibihlala nogogo wakhe. Mina ngafika ingane kuJune ngacela ingane ukuthi izongivakashela. Ngase mina ingane ngiza nayo la wena njengoba sificekana sihleli nengane. Ingane kahle kahle ngokomthetho mfethu akuyona yakho. Ingane eyakagumede. Iyagumede mfethu nawe uyambona mfethu. Umancane. Yasiloke siphikisana ngaleyo nto. Shuthi wena nje buthi ngingumethisa. Mina uyazi ukuthi isikole mingasifuni. Uyawazi lokho? Bengikwazi lokho. Ngakwazi ukuthi ngifunde. Kona soba right mina nawe. Wena ubona ukuthi usile. Kanti lengane kuyona yami. Bengicela uxolisa lapho ingane kuyona yake. Ngicela ngingabanga ingane. Oza la mshanami, hoza. Yabona lento enzela. Umancane. No mfethu mina angihlangani ngane. Bafotetela ingane bafolalela tetela ingane tetela ingane bafo. Thula wena. Yakulokuthi ngithula ngoba yami lengane yogcinile. Yabo ingane yamazwe. Iyathula mifika gogona Okay, manini mfethu. Manini ake kukhuluma into eyodwa la. Ake kukhuluma into eyodwa. Gogo naba abantu. Nalo udaba esolificayo njengamanje. Nalo udaba esolificayo nangu uma wengane wayithatha ingane njengoba uchaza gogo. Kodwa manje sifica into kanje. Wafika ngoJune. Eyithatha ingane. Eyithatha ingane wathi usayivakashisa kuyena. Lo wathi uyakubo nengane wathi ingane yakho malume bayo lo. Manje bona ingane ingasabuyi. Ngoba sesize siza kunika nje ukuthi hayi bwana isizeni. Ima, unithanda naye lo mfana? Imake bhuti wami yabo. Thanda naye lo mfana. Okay bhuti ngicasilindeni ugogo achaze ngoba mina ngifuna wonke umuntu asizakale la. Ngifuna wonke umuntu asizakale. Kunokuba impempe la. Ngifuna wonke umuntu asizakale la. Yabo. Ngoba umuntu onifaka kule nkinga nangu. Okay gogo. Wayithatha ngoJune. Siyabona ingane ayibuyi kuze kube manje. Ubani lenyanga manje February. Ingane ayibuyi. Emafonini uyatholakala yini? Bingasangendlobo ifoni, bingasangeni. Ngisho koBhobobo Ukusibekwenzakalani nathi asazi. Manje sisishawula mhlawumbe ingane noma bafendleleni noma kwenzekani asazi. Niyakwazi kubo kwakhe. Akazi asitshele ngekhaya lakhe, akazi nje achaza into ecacile. Okay, yo. Okay sis. Yini yakwenza wathi waphuca ugogo ingane. Okay, ungangingaphendula. Gogo ingane ifika ingakanani kuwena ngoba ngifuna abantu ba understand lapha. Ifika imancane bafacela ishiya la kancane. Ngemithi ukuphuma kube ngikhulu. No, sizoqeda wena lalela. Sizoqeda mase nisala niyakhuluma. Thula wena Yakho mina ngisafuna iside la gogo. Isencane ngicabanga ukuthi idlana ko 3 weeks, 4 weeks kanjalo. Isencane. Kuncane. Isancela ibhodlela. Kwafanele ngihambe ngiyothenga ubisi manje. Ngemali ngabe ngithenga ngayo impuphu. Ingane gogo ilethwa uyena noma ifika nomfana nomzukulu wakho. Uyafika nomzukulu eyithathe kuyena. Eyithathe kuyena. Yafika nami ingane yami ekhaya enginika yona lo. Ukunyanga wena usilokhuluma into ungayayangayithena ngoba ngiyabona ukuthi ila iphila. Okay, ungangombi bafuna ngombi baba.
uzongangikhombi baba. Uzongangikhombi baba. Uzongangikhombi wena uzongangikhombi wena. Okay, nizomhlonipha. Mfethu ngicela uhloniphe ugogo mfethu. Ngicela uhloniphe ugogo. Ngicela uhloniphe ugogo mfethu. Nizomhlonipha ugogo. Nizomhlonipha umuntu omdala. Ingane ibuka siphi ifundani kunini ingane? Ngashisela. Ifundani ingane kunini? Kodwa nithi no baba nifuna ukuba amadoda kusasa. Nala makhamera lawe ngafuna la makhamera. No, angithi sishilo uCTV, sinyoni TV sisiza abantu. Wena ngithi uhamba uhlala nabantu. Wami uyathatha wena. Ngisho ungena ku-YouTube ubuke inhlelo zethu uzoyibona into esikhuluma. Wena ushawe ngejazi. Ingane yakho ilalela ileyo wena. Yo, okay, Yeke ingane zabantu. Wekumede. Ingane zabantu. Wekumede. Sizokusiza kanjani kumede uthe nogogo asinisize kodwa manje wena usalaleli mina. Asilinde phela. Asilinde ugogo sachaza ukuthi ingane ugogo sachaza ukuthi ingane yafika ukumede lo kwabe lo uyeke. Okay, senze njani ke bafu? Sithatha ingane esiphume sihamba ungachazela. Ba ke nithathe ingane yami ayekho uzophuma ningane yami. Inkinga uyakhuluma ufuna ukulalela. Akekho uzophuma ningane. Lalela egcineni. Wena uzobona ke wena. Ngizobona uzobona. Siyaphuma la. Hey, yabona mfethu kusebenza into yabantu abancane gogo. Ingane yafika kuwena ino 3 weeks. Incela ibhodlela. Ifika nalo eyinikezwe nanangu. Okay, wayikhulisa gogo ingane. Ayikhulisa. Ubeqala yini ukuyicela ukuthi ivakashi? Beqala ukuyicela lokho ayishiye incane ngoba sikhulile usebona ukuthi fanele ayithathe. Usengaqualify yena ukuthi kube yakhe ngoba sidla noma intoni manje. Okay gogo ingane eyithatha wayethe uzoyibuyisa nini ngoba phela makusuka ku June or July kuza manje ku February sekuyisikhathi eside wethe uzoyibuyisa nini ingane eyithatha Wathe uzoyibuyisa before 2 weeks. Oh usafuna nje ukubonda nayo emva kwalokho wayithatha uDungu Wayithatha uDungu yangabuya ingane wena abafwenze njani wakublock kuma calls bekwenzani mina bengithi ngiyamfonela iyathula ngazi noma washintsha inamba noma kwenzakalani wenze njani ngenamba yini eyayenza bengasakuthola ugogo no babengani ngenza ukuthi ngishintshe inamba ngoba ngase ngibona nami ukuthi angeke ugogo nje bemdala angeke asakwazi ukuthi athenge ubisi lengane ngase ngithatha ingane mina ngiyibuyisa ngiza nayo kuSipha ngoba ngimbona uSipha ukuthi unawo okay sibuya ukuthi ingane kanjani akantwana mana yini wena inkinga ya Uma nawe phela lalela mina. Wena ingane uyilethela ngoba ubona ukuthi mina ngidla imali yami phela wena ubungenawo amandla ukuthi uthenge ubisi lengane bekufanele ngenze njani maningi ubufunda yo okay ngikhulisa ingane ngayona yami. Okay ngiyeza yabona into ekhuluma ngiyaza kuyona imani ingane uyithathe kugogo ngoba uthi ugogo bese ngesenawo amandla okuthenga ubisi uthi bengibone ngazi ukuthi ugogo akasenawo amandla ukuthi athenge ubisi kusuka nini ugogo umbone ngesenawo amandla after ingane ifike ino 3 weeks kusuka nini ugogo ima bafu uyazi ukuthi imali yami yonke anisfas ibuye iphelele kule ngane le ingane yami le iphelela kephi khona phelela yonke imali yami kule ngane wena ngathi kuningi okwazi wena ngathi kuningi okwazi okay ake kukhuluma into eyi1 sis yebo ingane yakaba yaba ingane yakagumede baba kasiphamandla ingane yakagumede yebo yakagumede ingane shuthi njengoba igogo isezandleni ezifanele yebo bisifuna nike kulo ifunani ke okay ingane yakho ingane yakagumede ima aduthini manje umina awusho ukuthi wena ingane wayisa lapha ngoba ubona ukuthi ngizohluleka ukuyondla mina phela wena ngathi uyiselani ke wesiya uyiselani manje uyibuyiselani okay ngicela ukubuza phela manje sikhulile ngithi ngane nami ngiyadinga ukuthi ngihlale nengane yami awamngane ohlala naye lo ngoba nangu nogogo wakho uyambona kahle yini ekwenze wathatha ingane weza nayo la wena yini ekwenze wenza leyo nto wena okay manini yo mina ngiyakhulisa ngithi nginengane sorry ubhuti wakaba isibongo wangcobo umpholo wabangcobo la nenzani la njengoba senifica nihleli la ngihleli nomuntu wami la sekuyisikhathi hleli sekuyisikhathi singana isonto ehleli la uzolala la lo muntu angimazi ukuthi uzohamba nini hawo manje wena okay wena bafo yo wena nje ubuhleli la kanjani into yakho mina nje bengihleli la ngiyafunda mina bafo nje bengila nje ngiyafunda izwana abafana besikole abafana Umuntu yona ngani ngemali yesikole yini okay ngemali yesikole kumele angithi uthola ukuthi ingane yakho manje yini inkinga angithi uthola ukuthi ngifuna ukuhamba nayo baba ingane izophuma la mana phesiqeda ukukhuluma ingane izophuma mana phesiqeda ukukhuluma wathi ngeke ngizwe ingane izophuma okay
ziningi izinto gogo uyaneliseka ngokuthi ingane ikuwena njengamanje nento ayichazayo sesi uyayizwa. Wena nje ke uphumele nawe la. Okay, ya. Ngengane ke iphuma. Mana ke ugogo samnika iyalo. Uphuma nonke nje ukufika kwenu. Okay. Hayi uyadlala wena usayikhohlisa. Okay, mana kumete. Uphuma nonke nje ukufika kwenu. Okay, Ngcobo. Yagogo. Waba wrong ukuthi untombazane lo angangitsheli ukuthi ingane ngoba mina ngiyahluleka. Mina ngimtshela ukuthi ngiyahluleka ukondla ingane. Ihlezi ngizondla sikhulu. Uyayizohluleka ngizohluleka kanjani? Ngiyodla ngemali kahulumeni. Waphela ngiyawuthola upoyinandi kahulumeni. Hayi. Bafana bathola imali yesikole ukuthi abondle ingane. Wena uzongicasula. Okay, ngicela uhlale phansi. Ngizocasulela ingane yami iphelile. Ngicasula yakho ingane wena. Ngicela uhlale Wena phansi. futhi nawe uyangnyanyisa nawe. Okay, ngicela uhlale phansi Ngcobo. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngifuna lento siyixoxele. Mina ngifuna ube right. Mina ngiyabonga ukuthi Uba right kanjani ukuthi ingane kuyona. No, Ngcobo. Nawe nje uloku ngiduduzela. No, angithi lento Ngcobo uyithola angithi uyithola ingane uthini kube lengane isindala isikhulile isindala le. Uyazi bafu into engenzile mina for lengane nje ukuthi usuzo angiyazi mina ngazi ngisazi ukuthi ingane ikhuluma. Okay ke Ngcobo. Le ngane njengoba efika manje uthi unamasonto efikile uhleli naye. Pho wena ubethi kuwena ingane ikuphi yakho ke? Mina nje ingane ade ibuye ingane naye. Meyigogo wakhe. Meyikuba ingane lazalwa khona. Ugogo wakhe. Ugogo wakhe. Mina mengazi lokho ingane mengekho kena. Uyazi wena kubo kwakhe. Ngiyakwazi kubo. Uyakwazi kubo. Ngiyakwazi kubo. Bebethini ubatshela ngengane bona kubo bebethini. Bafo wena musilokhuluma khulunywa nawe. Ulufana uzongicasula lo. Yabo lufana ufike naye into zami. Lufana ufike naye la. Okay sis. Njengoba okay mana Ngcobo hlisa umoya. Uthi ngikhathe ngilungu. Hlisa umoya Ngcobo. Yabo Ngcobo. Kufanele ngabone. Man Ngcobo kufanele ngabone uyangibonga kulento kulolu hlelo lolu. Kufanele ngabone lo hlelo uyalibonga. Ngani bafika wakho la ubone ukuthi athi ngizogeza la ngishindle yonke. Kangakanani ke ukuhlalela entweni. Kangakanani masiphuma nengane. Uzobona ke wena la. Okay, siyaphuma khona manje. Ngcobo. Kongani ungamana ukuhlalela emangeni kunokuhlalela eqinisweni. Uyapayisa. Hayi mana kumede. Man lo Ngcobo ungamela ukuhlalela emangeni kunokuhlalela uyazi eqinisweni. into esengizenzile for lengane. Okay, ngiyakuzwa lokho. Zizobuya ke zonke. Ngiyakuzwa. Ngozoyibuyisa makuthi siyabuya into ongayibuza thina. Lo musukhuluma into ongayibuza thina. Sicela ungikhuzele ufana. Okay, kumede ngicela. Ngoba into engizosuke ngiyenze ngizosuke kwawena ungangithini. Okay, ngicela ungakhuluma Gumede nje manje. Ngicela ungakhuluma bafu. Ukuthi ngizama ukuyibamba. Ngenzele wena. Okay, Gumede. Yini okay, ngibuze wena bafu. Samba nawe nogogo nisicelile. Yini esikukhulumisa ngoba naye ingane gogo ingane uyazi ukusuka. Uyamuzwa lo muntu ukuthi ngekume umuntu la uyishoka uyazazi mina ngane lo muntu lo. Usayikhulumela. Hayi meyikhulumela nje ukuthi ingane igogo uqonduthi ingane yamba zophuma naye. Ukuthi isendla phakathi sizandla iphetho bani ugogo? Iphetho bani ingane? Maye mephetho gogo kusho ukuthini? Mina ngiyahlonipha ukuhlonipha ngifuna ufa gogo kulena. Ingane bikhala wena ingane yami ayibuye la. Ngisacela ibuye njengoba ithathwe kahle la. Okay, no mina into engiyibukayo ilento okulwa nodwa. Ilento okulwa nodwa enganisizi nje manje. Hey sis, nje manje ucabanisa abantu. Waqamba amanga kuningi okwenzile ndamanga akho amoshe inhliziyo zabantu nje manje amoshe imali zabantu. Isigebengu. Lento isiphi isizathu esikwenza ukuthi uqamba amanga uthi lo ngane yami. Awukhuluma uchaze lento kufanele ngabe wena osixazulela yonke lento ke manje. Uyaxolisa gogo uyaxolisa kubhuti uthini manje? Uthini? Sebenza ngesikhathi. Sebenza ngesikhathi. Ke phela ngithi ngikhuluma into. Ngizokhuluma kanjani? Lalela mina ke. Uqinisele ukuthi akuyona yakho ngani? Washawa ngejazi wena man. Wena yiki indaba yakho. Okay. Ngabe uxolisa inhliziyo samba. Kumede ngifuna phini ukuthi kuwena ukuthi ngifike nengane ngithi ingane eyakho ngibe ngazi kahle ukuthi ingane akuyona yakho ingane yakho. Wena uhamba unika ingane zamabanye abantu wena usazokhokhela lokho wena. Sola futhi ngalento engezile ukuthi ngikunikeze ingane ngazi kahle ukuthi ingane akuyona yakho. Ngiphinde ngibuye nakuwe gogo. Gogo bengizocela ukudlulisa ukuxolisa ngokuthi niwumndeni wakagumede nginibukele phansi. Ngoba ngazi ukuthi lapho ekhaya ngekho sebenzayo.
Ngiyaxolisa. Uyadelela leyo nto engayisho ngawe mina. Kodwa ke udelelile ntombazana. Too much. Okay, singiyanizwa niyakhuluma. Wakhule lapho vele wena, wakhule lapho nantombazana. Senikhuluma niqedile ukukhuluma ngithi. Indaba yothandeka. Hayi mina ngiqeda ukukhuluma. Ngoba manje ngakunikeza. Ukhuluma Okay, uzowenzani? khuluma. No, uzowenzani? No, mina bazochaza. Manje wena ngathi lokuxova nje le ndaba kwawena bras ngathi uthi uyaqhaza kodwa uyaxabanisa. Okay, khuluma lento ofuna ukuyisho. Mina into kodwa ingana kuyona yakho nje. Ngifisa ukuyisho ke mina la kunina ngifuna ngizwe futhi no kwawena gogo. Ngiyabahlonipha. Cha musukuthi kwawena gogo umuntu omdala lo. Musukuthi wena. Akuyena wena. Kodwa gogo mina ngiyamhlonipha kodwa manje uwena wonke bras udala yonke lento. Uba ufika nje la kodwa sikho wena lapho senifikile. Ingane yami ngeke iphume la. Nina nizophuma nodwa. Phumani futhi manje nisahlele. Okay, mana. Ngephume ingane. Mana ingekho ingane. Mana ke gumede. Ngoba uthi asiphumi ingane yakho ingekho. Cha, ngithi mina ayiphumi ingane yami la. Nina nizophuma no. Thina asiphumi. Okay. Asiphumi thina. Nina nizophuma. Siyaphuma thina ingane engaphumi. Ingane ayiphumi. Naye akaphumi. Okay, sesingane yabani? Wena usazobona. Ingane babe kaGumede. Akuyona kanti. Ingane yakaGumede. Wena uthi ingane ayiphumi. Ayiphumi ingane. Kodwa ingane kabani? kaGumede. Kodwa wena ingane ayiphumi. Mina ngifuna ukucaciseleke kuloko. Wena ngoba manje yazi ukuthi uyakhonfuse njani esikoleni lo muntu lo. Ngathi uyakhonfuse. Noma akapasanga vele. Ufuna ukubona ngishintshela wena manje. Hayi ukuthi ngifuna ukuthi ungishintshele. Sebejola phambi kwethu ke manje. Wena, ngeke ndoke nikhuluma phambi kwethu kanje. Ngosikhuluma isitori sengane sambe la. Ngeke ndoke nishintshela phambi kwethu. Okay, gogo, umsebenzi wethu siwenzile, siqedile. Into ebalekile nje manje angazi ukuthi nje yabona ingane adikhala manje ngane yabona manje ingane ithuli manje angazi ukuthi nizokwenza kanjani lento nizoyimisa kanjani umngoni wami lo phakathi wayo noma uhlala nayo uyaqhubeka niyasala kodwa thina manje kufanele sambe ehambani uyasini okay ake sizwe kuma wengane noma mhlawumbe lento nizoyenza off camera angifuni ukuthi mhlawumbe kube ukuthi kunezinto eseyihlambalazelekayo manje uyabanikeza abantu uyabavumela abantu bayaGumede ukuthi ingane basangaba neaccess kuyona basangakwazi ukuphinda bayiphathe njengoba beyikhulisile uyabavumela wena hamba la futhi wena nawo namakhamera ingane anginankinga bangayithatha bakaGumede ubuza kakhulu kodwa into ebengizocela manje ukuthi nike lethu ukuphuma kancane sale sikwazi ukuthi sikhulume nobaba Ngosi sixoxisana ngale ndaba yengane nengane ngiyabona inkosi impela ngikwazi nami ukuthi ngiphume nesinqumo esiright ngoba sekwenzeke kodwa uzongibuza mina wena siphambe ngafana haya utsheliwe wena okay masiphuma thina simaphandle ubuya nayiphi impendulo okuthina noma lokho nifuna ukuxoxa nini yebo ilokho esifuna ukulungisa lokho ukuthi nje bantu belingaphandle mase sinibeza sesazi ukuthi okay manje inkulumo sobe sikhuluma inkulumo eyodwa ukuze kuphele lo msindo okhona ingane siphumana noma sengicela iphuma yaphi ayiphuma okay no okay no put sicela kuma la aziphuma nini kusela ugogo la mina ngeke ngishiye ingane yami nawe ufuna ukuphume no futhi okay put wami kunento afuna ukuyikhuluma nawe futhi secret yakhe kunento afuna ukuyikhuluma nawe secret yakhe engafanele sizwe sicela umnikeze lo thuba umhloniphele lo thuba uma inenzima uthi uma waya bamba ingane hayi yashisa nalezi situlo ngeke unondindo abamba ingane yami sicela kuma eminyango mfethu ngeke sibaleke nengane mfethu asihlanye oze sicela kuma eminyango nami ngoba la engane yami hayi no anikhulumeke asimeni la uzanisimeni la camera wami asimeni la hey mina ngiyazi lento mina hey angiyazi nje lento le buka nje ingane izicathulo zathengwa yimina ngikhumbula kahle ayithengi ngisho ukuthenga le nja kodwa ayithengwa lu kodwa gogo niyayibona into ingane isagqoka icathulo ehamba igqoke ngojuni masethi indoda ekwazi ukondayo hayi uyabona nje nala kuhlalwe emqashweni lana shuthi iqashiwe la ilento ebhluka ingane hayi kusho ukuthi intombazane yezwe lemali shuthi yezwe lemali landela imali lezi zinto zo NSFAS lo mfana nawe ujethe ngondla ingane ngo NSFAS hayi
Kodwa nawe manje sikhuluma kahle. Yabo manje njengoba sekhulumile nje ukuthi vele ingane yakho asisekho isidingo sokuthi silokho siphakamisa umoya. Mina ngibona ukuthi noma sesingahamba vele no Amile nangu sekhona Amile. Hayi. Ingane yethu le ibona lento. Bazi nabo ukuthi bafuna ukukhuluma indaba. Ngoba phela ayisekho futhi into esesihlale ngoba useconfessile ukuthi ingane bakhuluma kwabo kodwa bakhuluma uthi noma sesingahamba ngisibone isidingo sokuthi wena womthatha phi lo muntu lo moya nanhlangana phi yazi indaba yalo muntu lo hayi bafethu nana nizama ukuhlela into zenu hayi gogo nengane zethu azihloma abazukulu hayi bunga nje kuluke kahle nokuluka kahle yamshana ya upho baba wakho upho baba wakho upho baba kodwa Amile pheli kodwa Amile ingane yambona baba wayo ingane nawe uyayibona le ngeke ingane ingadideki namhlanje uyilo baba wayo kusasa yilo ingane ingadideki indaba lo khiphe ekhanda yabo mina bhuti yabo mina baba mfana wesikole mina lento engane angiyisebenzi ngeke ngizwe abantu besibhalela ubaba wengane akondle lento nje ingane gogo angiyisebenzi ngithi into nje ukuthi indlela gogo che mawungixoxela ayangithinta kakhulu kodwa nje mina indaba yengane nje gogo angiyisebenzi ngempela ziyabhedi angisebenzi nje mina ngibonga ngoba ingane yami isiphume nayo kanti nekhulunywayo engapheli la hawo abakhulumayo ngibona ukuthi kuyasidinga kodwa mina angiboni ngempela ukuthi kuyasidinga abakhulumayo ngoba bengaphakathi okwabo bazana bodwa sonke sibazi hey sibheda kakhulu ingane zanamhlanje yabona nje angazi mina sihlalele kodwa mina ngiyibone namanje ngisasho mina na indlela ilinde thina ukuthi sihlaleleni la angazi ziningi into engazenza mina osukwini ngathi ngaloko ngihleli la ngathi bayaxabana futhi laba okwabo noma bengabulalana la phakathi thina sambi na ingane yami singakumina ngithi mina ngifuna ukuhamba mina ngiyibona isenanda ukuthi angazi kinande hlwana kanjani ngane yami udliwa bonana yabo nje inkinga hayi mina gogo ngifuna ukuhamba manje siqedile phela manje inekhulunywayo lana ngoba fanele i-certificate zasala into zekane i-certificate zasala sisendini wayengekahambe nazo mina ngisakhona kusaphila wayengeka azahambe nazo mina iyahola lengane ilokhuzane iqolo impesheni eziyahola ingane manje seziyahola kodwa ngangakambhaleli phela bazofuna kunina nje kunina ngeke ngimbhalise mina kodwa futhi ayingaxaka ukuthi uyithengele ubisi ingakho isidingo besingasiboni ngoba nami ngiyakwazi ukuhlanganisa ikhona indlela engihlanganisa ngayo indlela zami ikhona indlela engihlanganisa ngayo ukuthi umqondo wami njengomfana igcine ingane yami kumele yondliwe bengazi ukuthi ngihlanganisa kanjani kanti inekhulunywayo lana engapheli mina ngibona ukuthi asambe ngoba ngeke iziphele lento ikhulunywa la angiboni nokuthi izophela lento ikhulunywa la kusho lo hlale njahani nanibonana khona nje ngiyajahana wena okay ke ngoba ingane yami isinga mina mengijaha uzoyithola into ayifuna wena usaqhubeka nayo mina uzoyithola into ayifuna wena usaqhubeka nayo uma wengane uma wengane okay hayi ungangiphendula hayi asibambe ngempela ngoba ngeke angifuni ukungena lezo zenu mina bengizele ingane futhi sengiqedile hayibo sifuna ukuhamba Nkosi yami Fanwa enesipasi sifuna ukuhamba we baba sifuna ukuhamba la awubhuti ngadlula ngala ngemuva ngadlula ngala oyangalayo ngadlula ke mokuthi ya khulile Seni right yebo sesiright sesingangena okay hey nento engisayingenela la ngiyiboni sengiyangena hayi comedy no angithi bacelela ukukhuluma so manje kufanele mfethu sibanikeze space sami
njengoba sacela Akezohlala phela wasuka manje. Sondela ngicosondela ngathi uvule camera. Okay, sondela la. Sondela la icamera ikuvezi kahle. Uyashaya njalo uBruce Lee. Ngiyabona la. No. Ngiyabona namathathu. Mhlawumbe ukhuluma. No, bafethu, yabo mfethu, yabo manje. Phela sesiqedile le ngane. Okay, Gumet. Engakwazi ukusilinda eminyaka ngiyamdinga into engizoyikhuluma. Ngicabanga umkhipha. Uba Ngishiya ingane yami la endlini. khiphe ba. Ngishiya ingane yami la endlini. Nihambe nonke. Okay, ngingammisa ngaphandle. Ngenwe ngami ke mina la into engiyibona. Okay, Wena thula ke wena. Wena nje thula wena. Ungakhulumi. Wena nje siphela okay, nisikhipha eminyango nomuntu omdala nasimise eminyango. Sanihlonipha, kodwa kade kungafanele ukuthi isikhizi ivune ukukhishwa zingane. Ngicela nisikhulumele into eyi1. Then wena thula ayikho into ezoyikhuluma nje. La into kumele yenzeke nina phuma nonke phume nawe balandele. Alandele ba. Uphinde ubuye la. Angifuni uphinde ubuye la wena. Wena sala ke la ngifuna ukubona ukuthi indoda ngithi kade khuluma kakhulu ufuna ukukhuluma kakhulu sesizoba uthuna hayi. Cha wena thula wena. Wena thula wena thula. Ngoba Uyashaya. buka ingane ikhalisa. Uyasha. Ukhalisa ingane manje. Sala. Uyashaya ukhalisa uyashaya. Hayibo. Wefethu hayibo. Yabona manje, yabona ingane iyakhala manje. Yabona manje ingane iyakhala. Esaka kusasona esama sakho. Yabo manje. Ngicela sikhulumeni, ngicela sikhulumele into ade sizele bafeni. Ngicela sikhulumeni nisho into ade sizele. Noke sibuka nina nishayana. Sisi ngicela ukhuluma into ade nodwa sambe. Wakumele lethe sambe. Wena ngifuna usala. Awumele la eminyango. Awumele. Uphumela ngisho ukhuluma kakhulu. Waza awumele la eminyango. kanti na nisalele nda. Okay. Nisalele No, mina ngisalela ukuzwa into ade ufuna ekade nisikhiphele yona. Uzothini? Thola nani. into ebesiyikhulumile nawe siya ukuthi sesiyikhulumile indaba yalengane safika ekuthenini siyavumelana naye ukuthi ingane izohamba nabantu bakaGumede. Mina ngokwami angisabhilongi kuyena usiya nakusipha angisabhilongi okusho ukuthi njengoba ingane izohamba nabakaGumede mina ngizobuyela ekhaya. Okay. Ingane mina ngiyababuyisela umbuzo wona. ingane yakho na vele Awuthula wena sifebe. Okay, siyabonga. Asithule sifebe. Kahle sasiqedile. Cela ulalele. Ayikho into ezokhuluma lesifebe. Sakuphelele. Ayikho into ezokhulunywa lesifebe. Okay. Cela uzeke brother. Okay, gogo ngisacela gogo ngilindele eminyango nengane gokwami. Ngoba manje izinto ezenzekala ngi-understand. Yafethu mina ngifuna ukukhuluma nami ke man to man. Yeah. Wena mongenze njani umina? Umfana. Mina ekhaya mebengekho right ekhaya. Simo sasekhaya. Yeah. Mina mengishizela mina baba. And isikole mina bengasifuni. Yabo. Kodwa ngenxa ukuthi mengisibuka isimo sasekhaya ukuthi bengafundi ngizoba yini. Kuvele kunzima kanje ekhaya. Okay, But ngafunda. Okay, kancane. Nawe sesicabustedile kancane. Ngafunda mina. Sengifundile mina ngasiqeda isikole. Mina isikole mengasithandi kodwa mina sengifunda ngumuntu ohlala ekhaya afunda. Ngafunda kodwa sengifundile ngaphasa ngobhashela. Do distinction ngathola isikole ngami ngofunda. Sengiyafunda lo seyabuya lo. Ngangithandana naye dala lo wangitshela ukuthi unengane. Mina isikole ngasifundisa ukuthi lo unengane. Ngizosiyeka isikole. But ngabona isimo sesekhaya ngabona ukuthi ingane yami ngiyikhule indlela eright. Nami ngifunda esikoleni. Ngaphusha esikoleni. Sengiphushile esikoleni sekuzowenza lento wena mongenze njani umina? Okay bafo ngiyakuzwa mfethu. Ibhlungu angifuni uqema manga, ibhlungu khehlela lami kodwa mina ngasho ngithi mina ngiyakubongela yezwa. Hayi ngoba ngokubongela ngalesi simo ngiyazi ibhlungu kwamanje kodwa kusasa sizobe sesingesebhlungu uzobe usuzibonga ukuthi uphumile nje emntweni oyisifebe ngiyaqhubeka ukusebenzisa lelo gama kodwa bafo mana kodwa bafo kulula ukuphilela eqinisweni kunokuhlalela emangeni buzophatheka kanjani ukube uhlalela emangeni for your rest of your life uqeda ukufunda usebenze uyifundise ingane kodwa uthola ukuthi ufundisa ingane ekuyovela lezi zinto mase sayivela manje njengoba zivela ngalendlela evela ngayo so usamncane bafo wena nje phusha esigele uzoba mnandi futhi yabo futhi lento akufanele lokulwisana nayo yabo ngathothi mfethu mina lo sise uyafunda ngathi akafundi lo muntu
wenzani empilweni wenzani ingane wayo isikole okay yabona ke so wena njengoba uphusha esigele thola umuntu mfethu uhlanganisa umuntu lapha esikoleni niphushe nayo impilo nihlangane ngencwadi nizograduate nithola umsebenzi yabo so usuthola lapho umuntu ongamile ngawe yabona njengoba ufunda vele usemathubeni mhlawumbe khona umuntu oshaya ikhozo wenzani ushaya ikhozo eyodwa nidla incwadi kuba mnandi uyayizwa leyo nto shaya incwadi qede lapho niya graduate yabo nithola isipani yasebenza yabo omunye nomunye senithola umsebenzi niyahlanganisa impilo yaphambili senithola ingane usuthola ingane right ke deserve vele kumuntu o right osebenzayo ingane yakhe igijima ngama prem yabo ungathenga iprem manje ungalamba inyanga yonke lemqashweni yabo yonto oyifisayo le ukuthi ukhulisa ingane nawe mfethu ngoNSFAS into engekho vele so wena njengoba sekuvelile vele ukuthi ingane kanje yehlisela umoya lento bafo yabo yehlisela umoya mfethu soku-arrangela ne-counselling shini lami yezo soku-arrangela ne-counselling bafo yezo khululeka mfethu kuzodlula nje ungesabi brazo kuzodlula mfethu khona abantu mfethu lento abayithola sebebadala yabo nengane isabandala kungcono la ayika-understand vele isancane yabo so nje bafo alivethade ngangifuna ukuqamba igama lengane ngiphi igama lami kodwa ngambona ukuthi lokufaka uAmiya shuthi uAmiya waqanjwa hayi no bafo no mfethu hayi khululeka mfethu khululeka into engathini mfethu impilo ke yasemhlabeni ke bafinjalo ndoda so ungakhathazeki bafo usazo yabo mina ngoba yabo nje bofunda vele mfethu ngeke nje bofunda nje yabo uyabona ukuthi uyahlala uphusha uNSFAS kodwa manje ubhizi uthanda nomuntu mfethu ongenzi lutho ohleli la kuwena yabo lo muntu udla wena yonke into